Thokozani bogogo nomkhulu isarwa sendoda lesi ugogo bathini batha. Ngani zakuthi namhlanje sikhuluma ngama wet dreams. Ukuphupha ushaya izibuko. Uyithole njena uvuka ekseni njena usumanzi noma umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa usumanzi njena engazathi ubulele nomuntu othandana naye. Ngani zakuthi lokho makwenzeka once in a while, once in a blue moon, it's okay, it's fine, don't stress about it. But masokuyinto ekuvakashela njalo, ehlezi kuvakashela, kusho ukuthi kunenkinga. Yini lenkinga gogo okhuluma ngayo? Kuchaza ukuthi unesilwane esihambe sibuye sizokuvakashela esimeni sakho uma ulele njoba uhlezi usuyiphupha manje ulele nomuntu. Because ama wet dreams they are not always the symbol of saying ukuthi no, it's because of kade ngagcina ukulala nomuntu wami, or it's because of kade ngagcina ukuba socansini. It's not always the case. Yes, sometimes yoba ngisho ukuthi if it happens once in a blue moon, you find yourself, you know, reaching a climax ngendlela emangalisayo, you with the person that you know, izinto efana lezi, it's something else. But le yokuthi uhlezi uyithola uphupha noma uyithola uvuka umanzi, uyithola uvuka ukhathele, ngani zakwethu, you need help. Uyadinga usizo kakhulu because lesi silwane lesi kuzohambe ube nento okuthiwa umunyu. Umunyu, it's when people don't like you, you know. Nawe awuzizwa uhlini noma babugezile uzizwa ngathi awukho right, la ngaphansi uzizwa ngathi usticky, noma uyibamba la ebusweni uzizwa ngathi kunezinto ezikhambayo, uzizwe nje ungayithandi even if ungageza kathathu ngosuku, but still you feel ukuthi engazathi ungaphinda ugeze futhi. Nabantu nje mababuka uyabona nje ukuthi kukhona lokho ukuthi abantu becasukele izinto zingahambi kahle. It means what? You need help. You need help ngani zakwethu. So kuma uyothola usizo, whether umthandazi, whether umfundisi, whether isangoma, whether inyanga, hamba uyothola usizo if you find yourself having multiple of wet dreams. Namhlanje ulokhuzana, mhlambe evikini usuphuphe kabili lokhuzana. No, it's lokhuzana. Once in a blue moon, I'm talking about once a year, once in 10 years. That is once in a blue moon. But as soon as into yenzeka usuyazi ukuthi njalo ngaboyi 21, njalo ngaboyi first lento yenzeka, njalo ngabo sibani lento yenzeka, njalo nini as soon as usuwazi ukuthi kune pattern, usuyazi ukuthi definitely around this time lento yenzeka. No, akufuneki ngani zakwethu. You need help ngani zakwethu. You need to stand up and get helped as soon as possible. As soon as possible. As soon as you realize ukuthi hayibo yasala sendoda sathinta enye into, ngempela sekune pattern, yazi njalo ngesonto, njalo nje once a week lento yenzeka, yazi hayibo nasalukwazi thinta into vele elokhu yenzeka. You need help ngani zakwethu. You need help. Isalukwa sendoda ugogo bathini batha uLocksmith, umavula kuvala emzini manje amadoda, i-technician yedlozi, i-engineer yomsamo. Ngani zakwethu ngisatholakala kugogo@bathinimbatha.co.za, gogo@bathinimbatha.co.za, 083 533 9183, 082 833 4063. Ngani zakwethu niyazi, we have an appointment ngo 12 wet dreams.